Labelaphi abavela emkhakheni ehlukene kungokwesintu kanye nokwelapha ngokwasentshonalanga. Uhlalo wenhlangano yabelaphi bendabuko esifundazweni eGauteng uthi abantu sebelahle usiko lwabo kumele babuyele kulona ngoba luhambisana nobuntu. Silahle indlela zethu zabantu abadala. Ithi into indlela ibuzwa kubaphambili. Abaphambili bahleli kuphi? Abaphambili bakuphi? Abaphambili bakuwe. As Africans, we believe in ubuntu. Umuntu ngumuntu ngabantu, and all the people who are going to be gathered today practice that daily. Le nkulumo ngxoxo ibihlelwa benhlangano iZodwa Khoza Foundation bathi bayenze ngoba bekholelwa ekutheni abantu ababuyele ekutholeni ukwelashwa ngokwemvelo. Ukulapha kwemvelo into ethi singabantu njengabantu bakantu esiphiwe umvelingqangi. So sonke njengoba sihlangene nje kakhulu abantu besintu yibo kakhulu futhi abendabuko abasifundisayo ukuthi buyelani, go back to basics. Abantu abaningi haven't been, giving them support and care in the societies, even in communities, nasemindenini yabo. So namhlanje sihlangene ukuthi just to give them uthando. Kule nguyazana bekukhona nabaphiwa amandla okubona izinkinga zabantu abadinga ukwelashwa kodwa besebenza ngokwelapha ngokwasentshonalanga. Leyo gift leyo engiphe uNkulunkulu ngiyayibone ivela nakwindawo yami yasemsebenzini. Uthola ukuthi ngihleli ngi-interviewa umuntu oze ngenkinga yokukhuluma noma yezindlebe. Ngithi ngisamhlola lapho according to the Western way. I-gift le engiphe uNkulunkulu, the spiritual gift, ingene.